Nabo bafethu lensizwa le ukhuzani mfuka mpungoso phansi amandaba. Angikhathali nomculo wayo uyawuthanda noma awuthandi. Vele ngeke bekuthanda bonke ngemali. Ngifuna ukukhuluma ngayo nje lensizwa kule video. Insizwa le bafethu isitshengisile empilweni ngoba ikhulele phambi kwethu lensizwa siyibona iqhushalaza izama phambi kwethu. Ekhaya kubo iyihlaya kungakhiwe yabo. Kwayona uyabona nala igqoke khona ukuthi akuyena umuntu one backup noma onabantu abathize ekhaya abanemali. So yonke into yakhe ke wayizenzela. Ngikhumbula nje khona la uthi kwakuzofika abantu be-roots behamba nongizwe wathi hayi no asihlangane nezintabeni ngoba vele khona la ngiphuthuma khona ngenxa ukuthi kubo kwakungekuhle kahle wayinqena ukuthi bazomhleka yabo. Wazama ke bakwethu waqhushalaza wazama i-avance yabo. Naye i-avance abamhleka kwathiwa mfana we-avance bizwa ngomfana we-avance phambi kwethu njalo elokho ethuthuka nje ebe umuntu ongcono. Sonke izinto zenzeka simbuka. Umanje wakhile kubo uhlala endaweni zomntakabani ugibela imoto engaphezulu kwemiliyoni. Isibonelo esihle bafethu lesi esingafunda kusona ngale kokumzonda umuntu nokumdlela umono nokumdlela amandla akho ukuthi uma uthi uyimisele ngento and usebenza kanzima ukuthi uphokophele ekutheleni ufinyelela ufuna ukuya khona ayikho bafethu into yokuvimba. Uma uNkulunkulu nje sevumile ukuthi no ukuyikhandla kwakho nokusebenza kanzima kwakho kuzothela izithelo bafethu. Lensizwa isibonelo yabona nje kuyimanje umaskandi bafethu kwelinye izinga kwenziwa iorganize imicimbi ephezulu kakhulu ogcwalisa imabhida organizer all white spring picnic yonke nje leyo nto bafethu. Sasingazi ukuthi omaskandi bakubedlale ibhola no AKA no Casper Vest bekhuhlala amahlombe enkundleni eyodwa. So nje bafethu lensizwa itshengisile ukuthi the sky is the limit.